Ivideo kamakhalekhukhwini eveza igazi lomunye oyisulu abasolwa bebehlomile kuthiwa bangene kule ndawo ngesikhathi sesikole. Abayibonele bathi igilamkhuba zibe seyifuna ngenkani omakhalekhukhwini nemali kubafundi nothisha. Abanye babafundi bazama ukuyilwela kodwa bahluleka. Abafundi abane bashayiwe bagwazwa. Nami ngithi abantu abasebenzayo khona nje la esikoleni ngathi ngiyahamba bathatha ifoni yami bangishaya ngempama. Umama womunye wabafundi abalimele ophumzile eJamane uthi usathukile. Indodana yakhe iyalulama esibhedlela emva kokugazwa amanxeba amathathu. Odokotela bathi isimo sakhe asisihle. Isimo sakhe asikakabikho right because uyakhuluma phinda nqamuke ngoba khona leli elila phansi kwebele uthi ayilona elisadonsa umoya. Abanye abafundi ababili nabo bayalulama esibhedlela. Ukufunda kusamisiwe kuze kuphele isonto. Umnyango wezemfundo esifundazweni uthi usebenza kanzima uqikelela ukuphepha kwabafundi nothisha ezikoleni. We have employed a number of what we call community safety volunteers who are assisting with security matters in our schools. We continue to fence our schools, but we are clear that as long as we don't win this battle in our communities, our schools will continue to be soft targets. Amaphoyisa athi umsolo yedwa useboshiwe, abanye ababili basagcwele amathafa. Bongane Gema, Iindaba SABC, iDassenhoek.